Okay, sengimnikile Samke 100 rand ukugibela angithumela imali isinkwa kuMangwabe uMangwabe ukuthanda ukugcwaliselwa ngemali isinkwa kuphela yaye iviki lonke lizoba 250 bese uMayeni u100 rand u100 rand about 4 for Mina njengomamkhulu in real life ngibonile ukuthi isithembu sababakhe abantu laba bayakhuluma because ngiyahleba and ngiyaxabanisa ngifuna ukulungisa izinto ukuthi babakhe uthatha kanjani ngeshwa angisakwazi ukumncenga ama feelings akhe about that. Athi ngiqale ngifanele uMayeni sithanda sami Montoza bengicela uze meetingini ngiyacela mfethu. Ubani engikhuluma naye?